Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Channel is Tembo or season 8 since my review circle. So ke umacele usebenzisa number 5 ukulwa namanye amakhosikazi because unenkolelo ukuthi izinto azenziwanga right before, so sesebenzisa number 5 ngoba ukhuluma izinto ayijiki. Okay, fine, imbono yabantu ayifine. Umacele unomoya namanye amakhosikazi akawathandisisi. We guys, siyaxoxa mina nawe asikho kwisithembu. Lapha yakwisithembu sikababa uMsileko, unkosikazi ngamunye, sukela kuMacele, uMayeni, uMakhumalo, uMangwabi. Ukube bekwa amandla abo, amandla onkosikazi, mhlambe bonke ngeqiniso nje elimsulwa, bebengeke besifuna isithembu. Bebezofuna ukuba no-husband wakhe, abe nekhaya lakhe, aphile impilo ayi-understandayo, angaphili impilo azothi kuyo hayi nabungozi ibe inobungozi. Bakhona amakhosikazi abakwazi ukukubonisa ngokugcwele lokho kubonakala lapha ku-TV screen ukuthi if bengine-choice bekuwamandla ami, hhayi amandla ukuthi uhusband engakwazi ukubathatha bonke or athathe bonke omakhelwane. Bekuzoba yimi ngedwa nento engiyaziyo nengiyiqondayo. Ngoba isiphithiphithi siyasibona, and isiphithiphithi asikwazi ukushintsha sonke mase sithi la makhosikazi kuyafana. Ukuba uMacele bekuwamandla akhe ene-choice, mhlampe kugcina izwi lakhe ubeyoba unkosikazi yedwa. Ukube kwenzeka futhi uMayeni wafica ithuba elinjalo bekuyoba huye. NoMakhumalo kube wafica ithuba elinjalo ubezoba no-husband wakhe. NoMangwabi wafica ithuba elinjalo bekuzoba u-husband wakhe yedwa. Manje sebendawonye. Ukuba ndawonye kwabo wenza ukuthi thina sibuka uMangwabe ngendlela enza ngayo izinto, mase siba nomqondo ukuthi uMacele unomona, kanti abantu abafani. Ngazi singayisho kanjani lento, abantu abafani. Even indlela abezwa ngayo ubuhlungu. Yabo manje uMangwabe noMacele bashade nobaba uMsileko, kodwa bakuma-stages angafani empilweni yabo besemshadweni owodwa. Ngesikhathi mhlampe uMangwabe kwenzeka ukuthi uba nebhizinisi eliphakamayo or kuvuka amanye amabhizinisi, kanti uMacele kunezinto adlula kuzona. Asikwazi sonke ukufika la masenze i-review sithi ngoba uMacele enezinto adlula kuzona, uMangwabe ethuthuka ngebhizinisi, lokhu kwenzeka kuMacele sekuwumona sekuyinzondo. Impilo yaMacele ilapho ngaleso sikhathi. Yingakho omunye unkosikazi eshona le enze okunye, omunye eya kwi-therapy because impilo yalo nkosikazi or ijeni yalo nkosikazi ekwi-setup efanayo nabanye ulapho ngaleso sikhathi. Manje ufunda amanye amakhomenti ubuye uthi kodwa ngeke guys, siyahlebisa into yethu, ngeke athi omunye unkosikazi uhlule ngisho i-therapist. I-therapist awuyingane ubuye u-right. I-therapist ayifani ne-motivational speech, into ozofika kuthiwa you are enough, uzizwe uyabo kuze ukuthi ungathi ungahambela phezulu undizele emafini, ubuye ufike uhlale ekhaya ubuthi hayibo nayi i-reality yami. I-therapist ayifani ne-motivational speech. I-therapist kudila nalento ehlukumezayo, and umuntu oseye kwi-therapist umuntu oseazi ukuthi khona into e-wrong, khona into e-wrong, khona into e-off. Ngidinga omunye umuntu ozokwazi ukuthi kwenzakalani. And thina lento yama-therapist isifice later because thina besingazi ukuthi hawu kunomuzi othile singakwazi ukuhlukanisa imizwa yethu. So ngeke ngibuke nje mase sengisho nje siwodade ezinye izinto uthi uyafunda lapha kuma-social media pages, kuhleka mhlawumbe into eyenzeka kuthanda nesimba, uhleka ukuthi uhlule i-therapist. Yabona, kodwa manje phakathi kwalo ohleka ohlule i-therapist ngokusho kwakhe nalo okwi-therapist bayafana. Nawe nje uyagula.
hhayi kabi, ngoba olaphaya kwi-therapist ufike esekwazi ukuhlukanisa ukuthi mina nginenkinga. Uthini-ke? Uze kumuntu ofundile waqeqesha ukuthi amsize kule nkinga anayo, ozomsiza step by step. Wena uhleka lo othi-ke ulapha endlini la adinga khona usizo futhi akufanele ukuthi angene kuyena. Ngani? Ngendlela azizwa ngayo. Wena uhleka yena. Yayibona ukuthi injani lento? Manje yingakho isikhathi esiningi mina ngibalekela ukuthi unomona, unenzondo, unani, yini into evelayo before or after. Banama-stages angafani empilweni. Akusho ukuthi if ekhala omunye ehleka omunye kuyohlezi kuqondene ngokuthi bamakhosikazi kababumseleko, so ukhala ngoba loya uyahleka. Impilo nje ayifani, ngisho komakhelwane injalo. Ngelinye ilanga umakhelwane uyahleka, ngale yaqhuma uhalala, ngale ngesikhathi kuyakhalwa, ngapha kuqhuma uhalala. Akufani. Yingakho ngibuye uma ngenza ama-reviews, ezinye izinto ngingazibuki ngesithembu, ngizibuke ngempilo nje. Yingakho kuzothola ukuthi amavidiyo ami anokugema phakathi, because ngiphuma kuleya nto ye-TV show ngiyithathe ngiyibeke ngendlela engiyibuka ngayo. Ngiphinde ngikhiphe leya nto yesithembu ngiyithathe ngiyibeke ngendlela engibuka ngayo. Ngoba manje khona abanye nje abangathi, hawu uMayeni ngoba eya kwi-therapist kusho ukuthi umshado umhlulile. Angisho ukuthi umshado awumhlulanga. Angisho futhi ukuthi lokho okubonayo kunjani, kodwa into engiyaziyo, umuntu ofika kuloya mnyango onodade noma ubani okhona as a therapist ozomsiza, umuntu ozaziyo ukuthi ngiphethwe yikhanda, ngidinga i-medication yekhanda. Ngiphethwe yisisu, ngidinga i-medication yesisu. Ngiphethwe yiy'nyawo, ngidinga i-medication yey'nyawo. Umuntu ofika kuloya mnyango osekwazi ukuhlukanisa kuleyo nto, athole usizo. Kodwa kunzima kumuntu obeka i-makeup la ebusweni, aswenke, ayibophe, abe right, ajabule, adlule bonke abantu, kanti uyagula ngaphakathi. Yile nto ukuthi lo muntu uma esewa abantu bethi hayibo bekhomba umthakathi, kanti umthakathi akekho. Ileya nto ebuye phakathi edinga ukuthini? Naye hamba othulula, hamba othulula, hamba othulula. Ungabhandishi, hamba othulula, hamba othulula, hamba othulula, ube right. And ukuthulula-ke akufani nokulalela. Komba ubani nje guys lama-motivational speaker adumile la eMzansi, odade laba nje engizosebenza kahle, akufani nalokho. Laphaya kwa-therapist ziyakhala ngempela. Laphayana futhi bafuna uqale ka-A, abafuni uye ka-Z. Siwaqala ka-A sigcine ka-Z ukuze siyithole inkinga ukuthi yini, ukuze usizakale. Ngabe i-abuse esemsebenzini, kumele kudilwe nalokho ukuze bekuthole ukuthi kwi-page lakho wena ukuphi. Manje mina lona-ke oyaye ahleke olaphaya kuthiwa azathi uhlole i-therapist. Therapist awuyi 2 days ube right. I-process into yakhona. Into efanele eyenzakalayo ukuthi wena unakile ukuthi-ke kwenzakalani empilweni yakho and uzama kanjani ukuyitholela usizo. Manje mina ngeke ngithi nje nangu ogulayo useye kadokotela because efuna usizo ngento emphethe. Manje yini ehlekisayo lapho? Ihlekisa ngokuthi isithembu. Manje uma kuyisithembu kunamakhosikazi ayohleze kwi-competition noma engasekho kwi-competition. Nayo-ke le yamacele injalo. Umacele ezumamkhulu, bahlezi omamkhulu bebukwa kabi. Ngohleze kumamkhulu obekela izinto ezinegative. Noma ngabe futhi kuthiwa umamkhulu ufuna ukuthi bahambe, nabo bafuna ukuthi ahambe, nabo bebeyifisa leyo mpilo. Kwasho ukuthi-ke akuyona i-choice yabo. Lo obabizile othi ngizokwenza into engifuna ukuyenza. Uyathanda noma awuthandi. Uma ungathandi, phuma. Uma ungathandi, ungahlali. Uma ungathandi futhi hamba.
futhi awungenzeli favor. Yayeni ngisho njalo phela kade silalele ku-season 7 sekuphela, hayibo ku-season 8 episode 7 sokuphela ukuthi bacabanga ukuthi bangenzela ifavor ukuhlala nami. Yothi sifike enye isizini lawa amagama engawasho ukuthi bacabanga ukuthi bangenzela ithwema. Inganekwane izophela nini? Izophela kanjani-ke inganekwane ngoba nani nisadideka kakhulu? Masithi i-TV show asingayibuki ngemizwa, siyibuke ngokuthi kwenzakalani, sikuxoxe lokho kube mnandi, sihleke okuhlekisayo, mhlawumbe kufanele ukuthi sidabuke, hhayi ukuthi sixabane. No. Khona sithi sibuke i-TV show evele enze sengathi-ke yena bayambiza naye kuma-family meetings akhona. Mase bembizile kuma-family meetings akhona bemtshela ukuthi lokhu njengoba kuzovela ku-TV kuyizindaba zethu kuphela. Banephutha-ke lapho bakubuka bexoxa. Kusho umuntu esibuka nayo TV, Mzansi Magic no-Showmax. Cha ngizobe ngiyigcizelela lento ngoba nje yazi sengizoyigcizelelani, ngiyenzela ukuthi mase kuphela u-season 8 ngifuna ukuba ne-list yabo bonke laba bahamba bethi izindaba zabantu. Ngihambe ngiyobatshela ukuthi ngale kaMseleku abeke bekhulume nalaba abantu babo bebatshela ukuthi kulo msebenzi ababanikeze wona abeke benzisebenze ngeqiniso ngoba baphikisana nebhizinisi. Isitolo sivuliwe, kuyadayiswa, siyathenga esitolo, nangu umuntu uyazivalela ngaphandle usitshela ukuthi izindaba zabantu sibe siyibamba kuMzansi Magic. KuMzansi Magic thina sikhokhile ukuze sikwazi ukubona lo Mzansi Magic. Lo Mzansi Magic mawukhokheliwe bonke abangena ngaphansi kwabo banebhizinisi abaliqhuba nawo. Khona omile-ke uzivimbela ukuthi siyothenga esitolo sibe sikhokhile. Siyakhokha webhuti, siyakhokha wedade ukuthi sibuke lo Mzansi Magic. Yingakho sizokhuluma ngento esiyibona khona. Nezinto futhi-ke esiy'khethelile thina ukuthi sikhulume ngazo. Ufike la izindaba zabantu. Vele usangitshela ukuthi kuno-TikTok. Ku-TikTok lapha kufike kuthiwa story time, lowo kukhuluma iy'ndaba zakhe yena. Lapha kuMzansi Magic bakhuluma iy'ndaba futhi abafuna ukuthi sizazi abakhona. Nongena ku-TikTok ethi story time umuntu ofuna ukuthi singene endabeni yakhe njengoba eyixoxile. Umbuzo wami ukuthi wena kanti lo msebenzi wakho wenzayo ubizwa ngani? Izindaba zabantu, nayikhuluma iy'ndaba zabantu lapho uphakathi kwividiyo eney'ndaba zabantu sibe singasazi ukuthi kanti kube kwenzakaleni. Hayi bhabhayini uLwesihlanu ngingaze ngikhulume lana nithi hayi wefix asisakuzwa kahle yabo.